Igoli imina biza amabhinqa la, iBheshu Music Production, Jongizwe Mgunu Foundation, amabhinqa iyona nephumulo kubala. Sondelani phela, nibe lapha nje. Woze usibayele. Bonke ukuthi baqhubeka abazinto abayenzayo. Sijabule sethula inkulumo ebalulekile yamabhinqa. Ngiyajabula nokuthi khona nabantwana, nisondele nje, ningenqeni ngane zakwethu, ningabakwethu. Mina ngikhulelela eDenver hostela kanye nase-George Gogo. Sahlala thina amahostela, saphila-ke, hhayi njengamanje njengoba sigijima umuntu onendlebe yodwa esangweni ungamboni ukuthi sahlala khona-ke thina amahostela, esaphila impela nje. Kodwa ngiyajabula kakhulu ukuthi insizwa zakithi ikhona lapha eke zamabhinca eke phakathi kwethu eke lapha e-GP's Park eGoli. Nibizwe yimi-ke njengoba nilapha nje. Ngicela ukufaka imfezi emnyama, ngicela ukufaka umlabalaba umfokaKhumalo. Wethu. Sihamba no-MC wesizwe, intokazi yale Newcastle, sihamba nomshazi, sihamba Kunjalo. no-MC. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Ngubani uMatomela ukhona phakathi kwethu. Phinde futhi ngibonga kakhulu iBheshu eke Music Production njengoba belauncha namhlanje, elivume ukuthi sibambisane njengo president wamabhinqa uthi ngibe lapha. Ngiyabonga ke ukuthi kukhona nomkhaya bami laphana, ngibone lapha iqembu le-MK lilaphayana nganza ukuthi bashayele ihlombe ukuthi basondele la eduze kwethu. Kunjalo, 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 kunjalo. Nathi iqembu likantanga yethu lapha, uJulius Malema, EFF nayo ikhona lapha. Okubalulekile ke ukuthi ungayijahi impi, impi yabulala, ungayijahi impi yabo, ungayijahi impi, ungayijahi impi, ungayijahi impi, Impi yabulala. Ungayijahi Impi yabulala. Ungayijahi impi, Impi yabulala. Ungayijahi impi. Impi yabulala. Esho okubalulekile ke nganza kwethu, ngicela ukufaka imfezi emnyama ngoba sazokhuluma. Okubalulekile, ningamabhinqa onke la, ningabantu bami. Ngaphezu kokuba abantu bami, singabamnyama sonke lapha. Isidingo yesokulokhu siba zinhlakanhlaka, amasimba omthini, ubuthutha lobo. Bajabula baba abalungu uma besihlakazeka nje sibanjena nje. Into esiyifunayo kuya phambili, angithi ungathukuthela uze udlule ekhaya ube isilima nje singenangqondo, ngoba futhi ngisho ubaba wethu esimthanda sonke ngeke ayivume leyo nto leyo. Ufakazi mina yimi, anginiyazi, anginiyazi. Ziyakhala manje. Woza mfezi emnyama, woza mfezi emnyama. Awungacishwa nje ugesi ngoba ngicabanga ukuthi inhloso ye yokuba khona kwalaba abafowethu ukuzoyikhankasela nje, okuyilungelo lwabo ngendlela yabo. Angikholwa ukuthi bazophazamisa umcimbi nangendlela abenza ngayo. Angifuni ukukholwa lokho ngoba nobaba uNxamalala akakayivume lento eyenziwa yilaba bantu. Ubaba siyahloniphana kakhulu naye, uyangithanda nami ngiyamthanda, futhi noJulius Sello Malema insizwa eyazi ipolitiki ehloniphayo. Manje iwengu eyidudwa indlala hambe intaza zenza amasimba, into engeke iziyenzeka leyo. Akhombe ezolwa la la siyokhuluma into eqondileyo, iphukuphuku phansi ngazo, ngoba noNxamalala ngakayivuma leyo nto. Izwe ledemocracy leli, kube uNxamalala wayivuma lento abayenzayo ngabe iqembu kuthiwa i-EFF alikho. Akekho umuntu owakhwela wadilika phezu kwekhanda likaNxamalala okudlula uJulius Malema, kodwa namhlanje bakhona, bayaphila nabo bami ndawonye. Manje-ke ipolitiki eshiphile, uphukuphuku lobo, ngoba I'm sure ukuthi Jacob Zuma can never allow what these stupid people are doing. He is my father, he is my president, and Julius Malema is never authorized. such these people are doing. This is a democratic country. Ziyakhala manje. Ayikhale. Njengoba yila ikhali, imina obiza amabhinqa la. IBheshu Music Production, noNgizwe Mchunu Foundation amabhinqa, iyona nevumela ukuba la. Ukuvuma kwami ukuthi baqhubeke abenza abayenzayo, ukuhlonipha isizwe nokuhlonipha impilo yomuntu omnyama. Abalungu bangasibizi engayiphuphu ukusilwa sodwa. Woza mfo emnyama. Asishalo likhulu ihlobo imfezi emnyama ayeye imfezi emnyama ayeye ayeye. Ngenza ukuthi ngiphathele amathawula ngoba la igoli ngathi ayashoda amathawula amabhinci. Ngifuna ukunipha wona, sondelani nginipha amathawula. Awu, sababongela. Angazi uma uthola bonke kodwa. Abazowathola. Wemabhinca kanza kwethu njengoba sishilo ukuthi mina ngingupresident amabhinca owalo kuthiwa isilo samabandla onke KwaZulu Natal, imina umongameli wamabhinca. Angingasho lutho-ke esigabeni sezepolitiki ngoba ngathi ngiyozwa ngani, kodwa asikwazi ukungayiphila impilo yokuthi abaholi sibahloniphe ngokuhlukahlukana kwabo, namaqembu ezepolitiki siwahloniphe ngokuhlukahlukana kwawo esigabeni sedemokhrasi. Ngiyafisa sengathi inkululeko nedemokhrasi nepolitiki ingafundiswa nje ezingeni lo standard 8 ne standard 9 and 10, ngoba lokho kuyosiza kakhulu siyisikhizi. Yabona njengamanje kunabafowethu esiphila nabo eduze sonke esisemzabalazweni, kodwa futhi noma singanembono ehlukene ngezepolitiki, kodwa kaze lokho kwasixova ukuthi sesiyizitha emndenini kini. Mina nje mangalitshena umama wami selokwazi iqebu ongizala i hayi lethi i ngoba nakho ugwatshana sewunequantum lento yashiwo silutho. Angikhulumi mina ngomuntu owabi nequantum. Selokhu ngazalwa umama wami mayivota uvotela inkatha, akaze ashintshe. Ubaba wami wayivotela enye into, elinye iqembu. Nathi sambe sikhethe njengoba sizwe lo ohleke kamnandi ngoba sizingane siyakhula. Angithi idemocracy into enjalo-ke, ngishagqekeni. Angithi ngikhuluma ngamathumbu kaMsholozi, mina angikhulumi ngomgodoyi leya, khuluma ngamathumbu kaMsholozi egcekeni. Ngithi mina amathumbu kaMsholozi, iy'ngane zayo ey'ningi ziyi-ANC, sikhankasela i-ANC yonke indawo la. Enye ifuna iqembu layo, kodwa basithembe sinye, abadla ndawonye, bahleke ndawonye. Ayeye demokrasi, ayeye ayeye demokrasi, ayeye. Lokho kukhombisa ukukhula kwezepolitiki. Angithi mina ngishongo lutho, thuthuleleni mawuthi uyakhuluma ukhulumelani? Awu bafana bakithi, niyoyivumisilele yasemakhunini madoda. Enye inkosi siyakhala manje. Bonkosi bokhanyile swadala mfowethu, uzobingelela akhala ubufakazi lobo. Nangu bonkosi khanyile kade elapha izolo e-Orlando enamalungelo onke epolitiki yakhe nedemocracy, kodwa ungumfowethu, ngiboshiwe. Ubonkosi wayemkhulumeli elo, kodwa sinaye la namhlanje, ungumfowethu. Angithi idemocracy leyo? Differences of opinion does not disqualify democracy. Siyakhala manje. Sanibonani mabhinca. Awimini unqaka nqa kubandela umshini isikafulagazi intengalani madubu gijima. Washuma ushema. Dabuke enkandla mahlathi amnyama. Inkosi yami unqamalala. Induna yami uthisha uNdlovu esigodini sasoswanini. Cela niphakamise isandla mabhinca. Cela ukuyibona phezulu. Hayi sekusele kancane. Bafowethu, ngokuhlukana kwamaqembu enu ngiyanicela nihambe niyovota. Ngiyaziboneka mntwana ichithekile. Ngiyazibona ekaJuju zincanyana lapha. Bese ngiyayibona ekahulumeni olindile ze-MK aliphakamisa isandla labo MK. Phakaza MK madoda. Hayi Macingwane sengikhulumile mina ngiyovotela i-MK angikwazi wena ngiyabonga awuyabonga. Hayi ilungelo lakho kusho kanjalo mfowethu. Mina nguhulumeni wonke abantu kodwa mfowethu eh ngibonga inhlonipho yakho yoku-understand i-democracy angithi nami ngimi la ngikhona ngifuna ukuxoxela indawo ongayazi cha ngibe ngihlangane nopresident Cyril Ramaphosa ophethe izwe laseNingizimu Afrika ngiyokwethula izinkinga zamabhinqa wakwazi ukuthi ayilalele kodwa uzophendula maduze uhulumeni ophethe izwe loyo ukuthi uwuhulumeni kakhongolose lokho akusho lutho akusenzi ukuthi lokho singabi nayo imibono he is and head of this country manje ke ukuthi sikhulumeni naye senzani okwesibili futhi kuyaphambili ngezwe noma ngaphatha abanye noma bathuka ngokubambisana kodwa kusalayo singabantu silwela impumelelo yaphambili siyakhala manje hayi hayi yakuzwa mfethu yakuzwa Ngiyabonga mfethu eh, ukukhula kwakho nje ngokwentando yeningi kuyinto kuyinto enkulu kakhulu mfethu. Bangakuxoshi-ke kwi-MK, bangakuthuki-ke ngoba ukuphukuphuka umuningi kubantu abangazi ipolitiki abayingena ngentukuthelo. Ikhona inkomo, ukhona umlabalaba. Ikhona inkomo, ikhona umlabalaba. Musani ukudabukisa wabantu bakaJuju. Eh sekuyisono Nkosi yami. Bengazi mina isikibha siyasinda. Ukhona ukhwalithi. Are you ready for umlabalaba? Are you ready for inkomo? Ayingeni inkomo imvelo kwenkomo iyangena umlabalaba ngane zakwethu. Kodwa engingakusho ngithi phumani ngey'nkalo zonke. Niyovota nivotele iqembu enilithandayo ngey'nhliziyo zenu angithi. Kodwa ningakhohlwa umlando wezwe laseNingizimu Afrika nokukhulula kwethu umlomo ukuthi sikwazi ukukhuluma nje nokuthi sihlangane kanje. Ziyakhala manje. Ukangathi mukela wena wena akuphikise lapho nkosana. Phuma ukukhophosa okunesinemfu. Bukani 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 hey nesono hey anibuki anibuki. Hey ngabe nimnake laba abangaka badala lokuphila isikhathi eside. U-abnormal lo muntu. Danza kwethu ngibonga inhlonipho yenu njengoba nilapha nje nonke ibizo president wamabhinca ibheshu music elontsha ne-cd yakhe sihlangane ndawonye sijabule niyiphathe kahle noma bekhona abazama ukuphazamisa ngeke baphumelele ngoba eh thina singabaholi abakhulile abangayithathi izinto eh bazise emakhanda zala hobaba abazi kahle ukuthi izwe leli alidingi iqhwanqhwangu yikho la bekhiphe kufi cela ukunika amathawula manje Ngeke ngikungakusho lokhu ukuthi ngilimele akusalanga ngisho ithambo ngithi njengamanje ulwesihlanu yolala mrafu yolala Soweto usiyakhala manje yangena inkunzi yakwakhumalo iyangena inkunzi yalena kwelakithi emakhaya ondini woza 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 mlabalaba mfana mlabalaba.